Ngiyaphila siyaphila. Sikhona. Mfowethu abanyathi. Namfowethu cha kwaze kwamnandi ukhosini. Kwaze kwamnandi. Sizokhuluma ngalomlando oqophe kumasama mntaka baba. Mfowethu uqopheke indumezulu yomlando. Umlando ohlezi ikhona. So mase sikhuluma igaba lomlando lesikhuluma ngento kahle eyenzeka noma yikuphi. Ukuthi kunomlando ukhosini kunomlando njalo. Kodwa lona uhlukile ke wanamhlanje ngoba sikhuluma lapha ngomthandeni SK. Siqophe umlando lapha ekutheni sinominate nje kokuqala nama artist ase-Africa. Kukodwa lokho mntaka baba. Siqale lapho wenza kahle ngiyabonga ngoba ukunominate nokuqokela kuloya mkhakha we-record of the year akuyona into encane mfowethu. Akuyona kancane noma kuthiwa awukwazi uzubuye nendondo ukuthi nje uvelile lapha ya kusho khona ukuthi usebenzile. Kunjalo ngani kwethu. Sekuwesike. Sekuyisigixa ukuthi ke manje siphinde sawina. Manje siqhamuka kuphi umaskandi okuyinto okuqala emlandweni. Ngicela futhi ukuhlambuluka la. Empeleni mina iqhawe lami umgqumeni ibhoba likaDika. Ngithele ubuyekhuleni. Umgqumeni wathatha indondo yebest maskandi. Iyona ndondo mina bengiyibhekile kakhulu. Washalo phezulu lapha ugatsheni wayithatha leyo ndondo. Mase ithathile ugatsheni ngiyabuza ngithi uNkulunkulu kwenzakala kanjani. Sengiyabuza ukuthi no uNkulunkulu bese ngikhohliwe ukuthi mina ungidesignele ukuthi ngiqala izinto ezintsha ingenzeki into yakenzeka before esikenzeka ngaphambilini ngoba mina empeleni kahle ngizokutshela mina ngumuntu khona umthandeni ngokamoya spiritual bese kuba khona umthandeni ngokwenyama. Ngiyathanda la mina ngumthandeni ngokwenyama nginezifiso nami nginamaqhawami nabantu engibukela kubona nabantu engazi ukuthi bakhulu kanti mina uNkulunkulu ungikhande ngayinto enkulu kweyami ijeni. So mfowethu mase ngiqhamuka sengiqopha umlando ongaka sengishaya ngiqwaqwada lapha okabza noma uRisa no Tyler bephesheya kwelwandle. Lokho kungenze kakhulu ngaduduzeka ngabona ukuthi no man uNkulunkulu khonta ihlele futhi useyisiqalo lesi ngoba ngiyakhumbula since ngamukela uJesu ngakholwa. Ngiyakhumbula ukuthi ngibe nawo amaphutha okuba umfana empilweni. Ngazama ukwanciphisa ngazama nami ukuthi ngiphume empilweni yezwe ngibe kulento engangiyizele ngoba isikhathi siyahamba. Abanye abantu bahamba uthola into ababenzele emhlabeni abayenzayo. So ngazama ukuyithola mina ukuthi mina ngubani uNkulunkulu wangenzela iqiniso. So lokho bekwenzeka vele ngikulindele futhi ngisho ukuthi kuseyisiqalo noma ku late kodwa isiqalo kulo kusezayo ngoba ngakhetha inkosi uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi. Amen. Ngafisa ukuthi zonke into zami zikhanye zihambe kahle uNkulunkulu akamlahle umuntu. Ngifisa ukuthi siqede umlando ukuthi umuntu ophumelela umuntu othwele. Njengamanje ufuna sazi ukuthi umuntu ophumelela umuntu ohamba noJesu. Kwenzeka kanjani Mthandeni ngiyazi ukuthi njengejongo njengensizwe ethanda isinto ethanda umaskandi abantu abaningi ngangayikhuluma le kwenye ama interviews bengibuza ngokuthi ngithanda isinto nginsizwa kodwa ngikhonza uNkulunkulu ngiyaqhakambisa lokho angikufihli. Ngaphendula ngendlela engaphendula ngayo mhlawumbe yakhumbula uzongifonela uncoma ukuthi ngaphendula kahle yini lenza ukuthi uthi umculi kaMaskandi ovelele kangaka emhlabeni kodwa igama lika Jesu alisale emlonyeni wakho. Ngisho ngikusho lokho mina ngomunye wabantu abakhe angathini abayimvelo kaNkulunkulu futhi sengize ngikholana nokuthi mhlazane futhi ngizohamba emhlabeni ngiyoboniswa ngiyobatshela nje abantu ukuthi mhlambe sengahamba noma yini futhi njengamanje angazi ukuhamba akangifikile lo ngoba ngumuntu ohlukile. Mina yazi ukuthi mina i-role model yami mhlawumbe ngama role model amathathu. I-role model yami mina uJesu uzoba uShaka ilevel kamanyama ukukhalipha bese kuba ke umgqumeni kodwa ngizocela ukugxila lapha nje kuShaka nakuJesu. Iyodwa into engizisa ubuhlungu nengihlala ngiyizindla ngayo ukuthi amaqhawe monke akaganwanga uyabamba kanti abantu abalandela ezinyathelweni zawo lawo maqhawe umfundisi nje akuyena umfundisi ngaphandle kamakoti. Inkosi akuyona inkosi ngaphandle kokuthi ibe noNdlunkulu kodwa ke siyazi ukuthi uyishakile ngaliganwanga. Ngiye ngayibuza mina ngifuna ukugana ngisheshe ngigana ngoba ekhaya benesimo esingesihle kahle uma ngihamba ngesihlalo ufuna umuntu ozomnakekela. Ngalo bona ngimncane ngifika nje umholo wami oqala cishe umholo wami oqala la mina ngicula lapha koMalavisto ngakhipha inkomo ngazisa emzini wendoda ngayo lobola ngakhoka. Kodwa ngabona ukuthi lama delays angakawani ngase ngibuye ngikhumbula ukuthi i-role model yami labo bantu uJesu noShaka. Ngizama ukuthi ke ngoba ngifaka uShaka noJesu lento ukuthi abantu bethu abantu singamaZulu thina
into zabelungu nento zabelungu fanele bazi abantu ukuthi ngempela ikhona lento yokuthi uNkulunkulu khona uNkulunkulu mayikhombe ngomuno leyo nto ayishintshe uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathembisa uDavid ukuthi akusokuphinde kuphuma ukukhosi endlini yakho ingakho kuthiwa Jesu indodana kaDavid and uJesu udunyiswa wonke amazwe umhlaba wonke ngisho kimi nangakini sikhona umuzi othola ukuthi noma bengakhona kodwa khona izayonje kuhlala ekhala isigubhu uyabona noshaka kunjalo khona ama restaurant abizwa ngoshaka phesheya nezindawo ebizwa ngoshaka so ngizama ukusho ukuthi lento bafowethu yenkolo fanele siyazi ukuthi yakhela uNkulunkulu okumnikazi wemvelo umnikazi wolwandle umnikazi wesibhakabhaka umnikazi wemvula lenela enalanga phandle ingakho mangiza la eThekwini ifongela sekuvele kwathi la dedela imvula isimanga la kwaduma izulu lashaya imbani ngasho ngathi nakho sifikile hamba noNkulunkulu uqedile ungethwele mntaka baba uqedile kubalandeli bakho abathanda umculo wakho nakubathandi umculo kaMaskandi jikelele ungathini uyibongela ngalokho abakwenzile mfowethu angazi ukuthi ngithini kubantu mhlambe ngicela ukuqala ngichazela olimini lwami ayisandile into ethi Red Nation kuyaziwa ukuthi mina nginabalandeli abagqoka umbala obomvu mhlophe kuthiwa ama Red Nation abazodideka ukuthi why isizathu salokho ukuthi le nto yenza ukuthi ngiqhathaniseke ukuthi ngihlala ngithi ngiyabonga ama Red Nation no akhona ama Red Nation abantu abangisupporta ngokwedlulele beze begqoke ngisho umfanisano wami kodwa empeleni nasengisupporta yona wonke umuntu emhlabeni phasi komthunzi welanga ngiyakujabulela kakhulu ukuthi bonke abantu abangamabhinqa phansi komthunzi welanga bengisupporta benginike uthando ngisho koLimpopo bafowethu ko North West nginabafowethu abangisupportayo abangawugqoka abangazana ukuthi igiba ze Red Nation itholakala so bafowethu ngithi nje wonke umuntu nabalandeli abayinqwaba kangaka bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela nazi lokho enikwenzela mina anenzeli mina kodwa nenzela uNkulunkulu okhuluma enhlizweni zenu hayi siyabonga kakhulu siyabonga manje inhlalo ethini ngifuna ukwenza lokho selibeyonse ngixolisa ukuhlala kwi-lipstick zithini inhlelo mntaka baba usuka manje kusuka manje sine album kaMthandeni lapha ngizobe ngikhona ngigcwela khona izinsizwa emvalelweni ngigcwela izinsizwa ngoba kuzoba nje nemisindo emakhaya ngizobe lapho ngithi ke ngihamba lapho kutheni inkane yomnyumuza engeni komnyumuza ngizobe ngithi yime nganqomo yihlo bafana ngishayeni sengimdala amandla okubaleka nawo ufuna mina ngithola la suka uyabona ngosithala lama nobhinqa lo lapho ngizobe ngicwelela izinsizwa ke impela lapho ngizobe ngasaculeli umhlaba wonke jikelele njengobushi so ngicabanga ukuthi yeza ngomhla ka-30 kuNovember ngiyaqinisekisa lokho i-album kaMthandeni SK bese ngithi ke bafowethu nge-4 January uJanuary sinomdletsheni ke Mthandeni festival manje lapha engicabanga ukuthi ke sobe kunamaciko ahlukahlukene sobe siyintuli nje kuJanuary sesibuyele eGoli bafowethu ngizocela ukuthi bonke amabomba abheke emdletsheni ngomhla ka4 evikini lokuqala kuJanuary 2005 sine event enkulu emdletsheni inhlelo seyiphele zonke nepost sophuma maduze ngicabanga sibe sisonke abafowethu njengesiteshi esingumsakazo omkhulu ngicabanga sibe sikhona bese zithi ezinye inhlelo zokugcina ngizwile ukuthi lapho kuKhozini nenkulumo ethinta indaba zeingoma zokuhlukanisa inyaka njalo njalo ngisacela ukujustify lapho ngilungise ngoba ningimbuze khona nezinhliziyo zabantu nembono yabantu ehlukahlukene ngicela ukusho bafowethu ukuthi no kuKhozi FM isikhondla khondla somsakazo ngikusho lokho ngokungananazi okokuqala okwesibili ngizocela ukuthi ni uKhozi FM nibambisane nomphakathi ngoba mina mangishaya ingoma iParis ngangishayela umphakathi ulalela uKhozi FM inkosi ngabantu umuntu ngabantu uKhozi udinga umphakathi udinga uKhozi ngicela ukuthi nje ake ngiyiqhathe phakathi kwenu bafowethu nabalaleli nomphakathi ngoba umphakathi ujabule bafowethu angifuni uqamba amanga ujabule ngakindlela ingoma igushi iqopha imlando usuku nosuku yashaya imiliyoni ngosuku so njengamanje bafowethu kuyoba kuhle kuyobajabulisa futhi abantu abangumphakathi ukuthi beyibone ikhona kweyiqhathwa phezulu lapha uKhozi FM okunye angeni khona kodwa nje ngisekuthena abantu abajabule bafowethu siya kwi-festive songena kwisama ngicela sijabule bafowethu ngendlela exakile uqedile ungathole mfowethu wenyathi ake sihambe siyodlala nawo ama voice notes sibacelile kubantu Londi ngifisa ukuyibongela lensizwa kwamanqele ngalendondo ehlabane ngayo indondo enkulukazi le kwezomculo wonke umculo udidiyelwe hayi siyabongela mfowethu kwamanqele qhubeka ujabulisa abantu akusemicimbi ungekho wena umcimbi ongenawo awubinalo isasa siyabongela duyaza siyabonga mfowethu qhubeka njalo Mr Gushi Mr Paris sharp
Njalo kuKhozi nikhani wemthandeni unjalo mfowethu wamanxele uphuze ibhatheni lona wahlabisa stage mfana wagcina kusuku sakhe umgqiloza amakhansela uphuze ibhatheni manje hey mfana umkhaya mangishaya ekhaya ngiyabuka phakile emdleteni hawu mfana omdala ngiyabonga mabele sekusebenzile mfana uSimele siumkhaya kude uSimele KZN uSimele South Africa mfana ngiyabonga mfana Mthandeni mfana Thathele kuthuba ngibongele kakhulu isikhoba sazwe lonke ngomsebenzi omuhle esiwenzile sithi nje duyaza siyabongela kakhulu Manxele ngendondo enkulu kangaka makukhanye konke mntaka Mashanda ubuhle wakanzuza lo isihlwe kaMjoko halala Tuje matala sesama kubani ngithi ngiharalisele uManxele ngiyamharalisela bandla uwinile azayithola indebe naye ebalulekile siyabonga kuhle kakhulu into enhle phela iyanconywa cha impela hayi izinga linyukile lithe kuba phezulu lawo maphumulo kodwa yona Manxele Angibingelele kuwe Tractor nakuwe Beyond naku SK inkosi amaskadi ahleli iwoza nabangani bakho cha ngithi ngifuna ukubongela nje insizwa yaMashanda ukuthi hayi lokho kwenzile kukhulu siyambongela kakhulu ingoma enkulu ikhona kuhle yaqhubeke naye futhi enye ingoma igoji nayo ithemba eyenza kahle kakhulu manje waseyitolo siyabonga amamiliyoni na ku YouTube nalena iParis nayo amamiliyoni cha unyaka umvu Enjalo indaba 5 minutes to 4 umsazweni kuKhozi FM singakhohlwa phela futhi indaba enkulu ukuthi sigiya ngengoma lapha uThatha noBibi Ngelela beqokiwe kuma Satma ka 2024 Enikwenze kuyiParis anikwenze lapho bakithi kumaSatma or kanjani Mthandeni kunjalo vele phela mfowethu yazi ukuthi mina noKhozi sikanjena nje sikanjena nje uyabona bafowethu ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu ungithathela wangibeka la wangithatha la wangibeka la kodwa nina ningibekeli bafowethu lapha bangashiya phela iplatinum yami lapha Isema office amakhulu abaphathi abathi hayi ufuna ihlale lapha lokho bengibuka uyayibona ngiyabonga kakhulu ingane zakithi siyabonga kakhulu duyazi all right uvotwa kulula kakhulu into eyenzayo nje wena ukuthi uhambe uyobhala la kuthonywa khona ama message uthi 107 Satma 19 107 Satma 19 kwinombolo ethi 32436 all right isikhuluma ke ngomthandeni SK isikhuluma ke ngomahu intokazi zaseshowe shaka mnandi bathi kushi iyo ke ngoma entsha egqoka melisha hayi yebo hayi